St. Mark chapter 15 beginning from verse 1, ivangelo kaMarku isahluko seshumi nanhlanu. Kwathi masinyane ekuseni abapristi abakhulu namalunga nababhali nomphakathi wonke beza icebo bambopha uJesu bamqhuba bamnikela kuPilato. uPilato wambuza wathi, wena uyinkosi yabaJuda na? Waphendula wathi kuye, usho khona. Abapristi abakhulu bammangalela ngokuningi. uPilato wabuye wambuza wathi, awuphenduli lutho na? Bheka, bakuthwesa icala ngokuningi kangaka. Kodwa uJesu akabe esaphendula lutho, waze wamangala uPilato. Kwathi ngomkhosi wayehleze ebakhululela isiboshwa sibe sinye abasicelayo. Kwakukhona-ke omunye, nguBarabha igama lakhe, owayeboshiwe kanye namahlubuka, wona ayebulele umuntu ekuhlubukeni. Isixuku senyuka saqala ukucela kuba abenzele njengalokho ebehleze ebenzela. Kepha uPilato wabaphendula wathi, nithanda ukuba nginikhululele inkosi yabaJuda na? Ngokuba wayekwazi ukuthi abapristi abakhulu bamnikele ngomhawu. Kepha abapristi abakhulu babhebhezela isixuku kuba okungcono asikhululele uBarabha. uPilato wabuye waphendula wathi kubo, pho-ke ngimenze njani lo enithi uyinkosi yabaJuda na? Babuye bamemeza bathi, mbethele esiphambanweni. Kodwa uPilato wathi kubo, ngokuba wenze bubi buni na? Kepha bamemeza kakhulu bathi, mbethele esiphambanweni. Khona uPilato ethanda ukudelisa isixuku wasikhululela uBarabha, kepha wamshaya uJesu wamnikela kuba abethelwe esiphambanweni. Amabutho ayesemngenisa phakathi endlini ethiwa iPretoriyu, abizela ndawonye ibutho lonke, ayesemembathisa ingubo ebubende, amchwashelisa ngomqhele ayeweluke ngameva. Aqala ukumkhulekela athi, bayede Nkosi yabaJuda. Amshaya ekhanda ngomhlanga, amkhafulela ngamathe, aguqa ngamadolo, akhuleka kuye. Esembhinqile ahlubula ingubo ebubende, amembathisa izingubo zakhe, ayesephuma naye ukuba ambethele esiphambanweni. Acindezela umuntu obedlula, uSimoni waseKhurene, evela endle, uyise ka-Alexandru noRufu, ukuba athwale isiphambano sakhe. Asemisa endaweni yaseGolgotha, okungukuthi ngokuhunyushwa, indawo yekhanda. Amnika iwayini elixutshwe nemure, kepha akalamukelanga. Ayesembethela esiphambanweni, abelana izingubo zakhe, enzelana inkatho ngazo ukuthi yilowo nalowo uyakuthathani. Kwakuyihora lesithupha esembethele esiphambanweni. Umbhalo wecala lakhe ubulotshiwe ngaphezulu wokuthi inkosi yabaJuda. Kwabethelwa kanye naye abaphangi ababili, omunye ngawesokunene nomunye ngawesokhohlo sakhe. Kwase kugcwaliseka umbhalo othi, wabala kanye naboni. Abadlulayo bamhlambalaza benikina amakhanda abo, bathi, eya wena odiliza ithempeli, ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu. Zisindise wehle esiphambanweni. Kanjalo nabapristi abakhulu bambhinqa bebodwa kanye nababhali, bathi, wasindisa abanye, angezisindise yena. uKristu inkosi yakwa-Israyeli makehle manje esiphambanweni, ukuze sibone sikholwe, nababethelwe kanye naye bamdumaza. Sekufikile ihora lesithupha, kwaba mnyama emhlabeni wonke, kwaze kwaba ihora lesishagalolunye.
Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloyi, Eloyi lama sabathani, okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi, Bheka, ubiza u-Eliya. Wayesegijima omunye wagcwalisa ilula ngoviniga, walichoma emhlangeni, wamphuzisa, wathi, Yekani, sibone uma u-Eliya eza ukumehlisa. UJesu wayesememeza ngezwi elikhulu wafa. Khona isihenqo sethempeli sadabuka kabili, kusukela phezulu kuze kufike phansi. Kepha induna yekhulu eyayimaqondana naye imbona efa ngokunjalo, yathi, nempela lo muntu ube yindodana kaNkulunkulu. Kwakukhona nabesifazane bebebukela bekude. Phakathi kwabo kwakukhona noMaria Magdalena, noMaria unina kaJakobe omncane nokaJose, kanye nokaSalome, ababemlandela eseseGalile bemkhonza, nabanye abesifazane abaningi abenyukela naye eJerusalema. Kwathi ukuba kuhlwe, ngokuba kwakulusuku lokulungisela, okungukuthi olwandulela iSabatha, kwafika uJosefa wase-Arimathiya, ilunga elidumileyo lomphakathi, owayewubheka naye umbuso kaNkulunkulu. Wangena ngesibindi kuPilato, wacela isidumbu sikaJesu. Kepha uPilato wamangala ngokuthi ngabe usefile. Wabiza induna yekhulu, wabuza kuyo ukuthi sekukade efile na? Esezwile enduneni yekhulu, wamnika uJosefa isidumbu. Wathenga indwangu enhle, wamehlisa, wamsonga ngaleyo ndwangu, wambeka ethuneni elaliqoshwe edwaleni, wagenqela itshe emnyango wethuna. OMaria Magdalena noMaria unina kaJose babona lapho abekwa khona.